Ngithanda ukuthi ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke isematheni indaba ke nje ithinte zedisk yakhona ke la eMzansi hlala nami ngikuzele nazo. Ngiphethe ke lambukeli indaba ezahlukahlukene kodwa ngizoqala nje ngendaba ke isematheni udaba ke lapha ulithinta ku Percy Tau naye ke lapha uNjabulo Blom. So lambukeli kunendaba ke ivezwe yiqembu lale eSoutheast Asia eVietnam adeke dlalelwa yena ke uPercy Tau benaye kuNjabulo Blom. So iqembu laseVietnam selimemezele ukuthi ke uPercy Tau benaye kuNjabulo Blom sebeshile ke eqenjini emva kokuthi ke bebeke neseason A1 nalo-ke leli qembu. uPercy Tau naye kuNjabulo Blom babesayineka inkontileka ka1 year nalo-ke leli qembu njengamanje bangama free agent. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke thinta umdlali weKaizer Chiefs uGlody Lelepo. So lana ke mbukeli kune post ke yenziwe uGlody Lelepo lapha kuInstagram wakhe and le post ke ithuse abantu abaningi especially kama fans ayiKaizer Chiefs. Yena uGlody Lelepo uposte isithombe sakhe and wabeke sebhala lapha ukuthi ke I'm leaving. Ngiyathemba ke mbukeli uyayibona ke leyo post lapha ke screenini. I-caption yakhe na kuLilepo iconfuse abantu abaningi njengoba ke bhala ukuthi I'm leaving. So abantu ke basola khona ukuthi ke maybe uyashiya lapha kuiKaizer Chiefs ngenxa ukuthi ke kwavela ama rumors amaningi ukuthi ke kunamaqembu amfunayo yena kuLilepo alapha eNorth Africa and kwaphinde kwavela ukuthi ke kunamaqembu alapha eEurope amfunayo yena ke uLilepo. Indaba ke lezi ukuthi ke uLilepo ufunwa ngamaqembu lapha eNorth Africa namaqembu kalapha eEurope kwakuyindaba ke ezayivezwe ngama journalist athembakele. Kodwa abanye abantu lapha ku social media basho khona ukuthi ke mhlambe uyayishola ukuthi ke uyahamba njengoba ke season ivalwa uya lapha ekhaya. So asazi ke mbukeli ukuthi ke ikhiphani kodwa ke mina uyazi ke ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke nama updates ikutshela ukuthi kwenzakalani ngendaba yakhe kuLilepo. Yizo ke mbukeli indaba ngiphathele zona lesi indaba ke nje isematheni ngizophinda ke futhi ngibuye nezinye ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.